Sanibonani you guys, welcome back to my channel, welcome back to Umgosi Nophili. Ngiyabonga kakhulu for clicking, thank you so much. Ungakhohlwa ukuthi subscribe phela, mangaba ka subscribe yenze njalo, uyilike video, share, ubuye ungawa skip nalawo ma ads mangaba qhamuka ke you guys. Asingene njalo odabeni lolalo kaChidima Adetshina you guys, lokho sasengundaba mlonyeni udade sizwile ukuthi ke usesukile lapha when it comes to Miss South Africa 2024 competition. Ugirl usebuye wahoxa ewasuka lapho ngoba sekutholakala ukuthi khona inkinga lapha ngomazisi wakhe ukuthi uma wakhe wamregister ngomazisi omunye umuntu into ekanjalo, which is fraud, something like that. Wagcina ke ugirl esephumile njengoba abantu babeshilo kudala bathi ngcela uphume again njengoba bethi you are not South African, you are Nigerian. Phuma ke kungena ama South Africans because this is Miss South Africa competition ekugcineni, so you can't have a Nigerian as Miss South Africa noma mhlambe eMozambique or eZimbabwe or whatever. So ugirl basebethi akaphuma, waqhubeka ngaphumi. Mina ngabona ukuthi mhlambe khona abantu kade bemi-advise ukuthi akangaphuma akaqhubeke ngoba vele ubese ku top 11 finalists. Okay, kodwa kugcine sephuma ke you guys babhalile nalapha ephephandabeni endithanda kakhulu isolezwe bathi ukuhoxa ke lapha nokaChidima Adetshina emncintiswaneni wonobuhle uMiss South Africa sekusele izinsuku ezimbili ngaphambi kosuku lokuklomelisa onqobile. Kufane noju lapha kwizakhamizi kulelizwe ebezingayizwa kahle yonke le ndaba. uChidima ke igazona 23 kuthengo lwesini wakhipha istatement lapha nememezela ukuthi usenqume ukuhoxa ke emncintiswaneni okuzomenyezela onqobile kuona namhlanje ebusuku eSunbet Arena ngasePretoria. So bese kuyisikhathi ke kunempikiswano ngokungenelela kwalentokazi kulomncintiswano. Kukhona ke abakhala ngokuthi akufanele ngabe ungenele ngoba uyise owaseNigeria ukuthi unina udabuka kwelase Mozambique, yize bekwaziwa ukuthi izalele eGoli futhi yakhulela eSoweto okwenza ibe nobuzwe baseningizimu Afrika. So uSithembiso Mngoma ke ubhale ekhasini lakhe la kwiFacebook wathi kube abantu abakhulumanga ngabe ayivelanga lento eyenziwa eminyakeni ewu23 edlule. Cabanga nje ukuthi kunomuntu okunzima ukuthi athole umazisi kunjena nje kanti uvinjwa izigebengu ezingena kulelizwe ngokungemthetho. Ukwena Mulika wena wathi akekho umuntu ongenza ngikholo ukuthi uChidima umgilwa kukho konke lokho. Umgilwa kulesi simo umuntu wakulelizwe owaphoxa ke ubuzwe bakhe eminyakeni ewu23 edlule, futhi ke lowo muntu kumele atholakale anxeshezelwe ke ngakho konke lokho. Kuloko kuqhubekile lapha nezindaba zokuthola kaChidima umazisi you guys, asazi uma wakhe wawuthola kanjani, kunenkinga lapha. So ngolesithathu ebusuku umnyango wazasekhaya ukhipha istatement lapha uveza ukuthi ukuphenywa kwawo ngoChidima kuveze ukuthi unina wasebenzisa kumazisi omunye umuntu wesifazane ukumbhalisa njengesakhamuzi kulelizwe. So umnyango uveze nokuthi uyaqhubeka uyaphenya futhi bathathela ke izinyathelo bonke abathinteka kugcobo ke lwakho konke lokhu okwenzeke ngokungemthetho ngodaba ke lukaChidima. So ukuba kulomncintiswano bekumnandi kodwa emva kokubheka ke izinto eziningi yo you guys ngikhuluma ngisheshe nguChidima lo you guys uthi ke ukuba kulomncintiswano bekumnandi ke kodwa emva kokubheka izinto eziningi sengithatheke isinqumo esinzima sokuhoxa ke kuona ukusiza ukuzivikela nomndeni wami, kusho yena laphana ugirl. So akuphelanga isikhathi esingakanani ke nenhlangano yeMiss South Africa yakhipha ke istatement ifisela uChidima inhlanhla konke ahlela ukukwenza ngempilo yakhe. Inhloso yethu bekuqhakambisa ke izinhlanga ezahlukene futhi sibeke uqhulwini ubuntu kanjalo nje esizibophezela ukubamba iqhaza ukwenza abantu besifazane baseAfrika nasemhlabeni jikelele bazithembe ngobubona ke, kusho yena ke lapha iMiss SA. So ukuphuma kaChidima ke kusho ukuthi namhlanje kuzoqhudelana ke intokazi ezishumi ke kuMiss SA njengoba ke besiyishumi nanye you guys bewu11 sebesele ke bewu10. So obuya ihlandla lesi 66 nonyaka okungunompumelelo Maduna, uKirsten Khan, uLeiza Zuba. Bakhona bakhala ngokuthi kulamantombazana bakhona ke abangabona beningi eAfrika abangabamhlophe kodwa bona bayaqhubeka. uChidima nguyena ke umzansi ongavumile ukuthi aqhubeke. Wow. Siyabona lapha kunobani uLeiza Zuba ngiyaxolisa pronunciation you guys, angikwazi ukubiza. Bese kuba khona uNsiyametsi Ehlopane, bese kuba khona uPalisa Lombard, ukhona uTahira Kez, ukhona Kibalipile Ramafuku waseMpumalanga, uMiyale Rooks waseFree State, uNalina Constantine
whatever. Okay guys, ngiyaxolisa bakithi ukupronounce amagama abantu nezibongo zabo sokungathi nje butchering their names, but ke angikwazi ukuwabiza. Okay, lo ngwase Northwest ke no Lebogang khoza ke ongiyothwele amathemba aKwaZulu Natal. Ibona lapha abazoqhudela namhlanje njengoba ngirecorda manje is 5, icompetition yaqala ngo5:30. Angazi ivideo ngizoyi-uploada sikhathi bani ke, kodwa ya ngiyazi ukuthi iqala manje 5:30 to 8:30 into ekanjalo. Kwamina nje I'm just waiting to watch that competition. Okay, yeah man, you guys ugcine ehoxoleke laphana uChidima wabona kungcona aphume ude evikela yena ke vikela nomndeni wakhe ngoba bese kuningi kushiwo. You guys, ayi udaba lulokhu lapha lungundaba mlonyeni. Kuthi abase Nigeria ke sebembizile ukuthi makaze azongenelela uMiss Universe Nigeria kuleli side. Kuzwakala kukhona abakhalayo kodwa bathi hayibo, it's not fair ngoba phela nakakompyuthanga akazilungiselelanga aka kuningi okusamela akulungise omazisi base Nigeria nayo yonke into njengoba ke bethi ngwase Nigeria bambize Nigeria. Abantu bathi hayi hamba geli uyozama eNigeria, at least uzalwa eNigeria. Lana eSouth Africa asifuni yona nto. You guys enzeka ngoChidima nkosi yami agcine ephumile kumntana abantu. Hayi phuma girl, phuma uyozama uMiss Universe Nigeria. Mangabe nakho kuhlule eziningi izinto ongazenza ngempilo yakho girl, you know what I mean, kunokuthi nje sibili lokhu sidonsana siyale nale. Yeah man, you guys ikholoko ke bengizokusho namhlanje. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ibuke ivideo, like, subscribe, share, asihlangane futhi kwenye video elandelayo. Bye.